Ooh, mama, sesiside lesi sikhathi siphusha mina nawe, my sweetheart. Sixabana, sixolelane, kube right, hey. Ooh, iyakhumbula izinto zise-tight. Hello, Thembi. Hawu, kunjani nani? Ngiyaphila. Uyaphila, oh. Ngisakwazi, Thembi. Hey, oh, hlala khona ezivaleni. Hayi bo, hey oh. Yazi izolo ebusuku ngizovele kuqhuma ibhamu nje. Yazi indlela obekwenzeka ngayo, oh. Vele ngasaba, ngikwazanga ngisho ukuphuma emnyango ngobheka ukuthi kwenzakalani. Ungabisasho, oh, akusiwena wedwa. Nami ngizwile isivele saqhuma, ngangena ngaphansi kombhede, oh. Hayi. Kodwa oh, manje mhlambe khona kubonile. Oe, ungangitsheli-ke ngalowo, indaba yakhe ifana nje nento engekho. Uvele waqhaqhazela yena vele nje, ngimfice nje sengaphansi kombhede esebane ngazuthi nje ufakwe le ema-ayisini. Hayi cha, hayi uMandla ave nihamba. Kodwa oh, indoda enjani nje engakwazi ukuthi ivikele unkosikazi wayo? Ngoba phela oh, nawe yazi ukuthi asibadinga amadoda anjalo thina la emphakathini. Qinisile, oh. Oh, sidinga amadoda aney'bindi, amadoda owanamandla, amadoda azokwazi ukuthi asinakekele, asivikele. Yazi bekade ngicabanga la ukuthi sihambe siyokhuluma nekhansela. Ya. Kuvale wonke la mathaveni avula izwe lonke ngoba izofaka iy'mpilo zabantu engcupheni. Wena ububona kanjani ngalokho, oh? Ya, oh, uqinisile yazi. Ngoba futhi abantu uma sebedakiwe, izinto abazenzayo, Hey. bayalwa, bayadubulana. And futhi ngelinye ilanga-ke lokudubulana kwabo, ngelinye ilanga inhlamvu bayosidubulana, inhlamvu ingene ngewindi, iyoshaya umuntu oyihlalela endlini ongazi lutho. Lapho-ke baningi abantu abangenacala bazolahlekelwa imiphefumulo yabo. Yazi ukuthi akuyona kuphela inhlamvu engabulala umuntu. UMandla nje izolo bengasakwazi ngisho nanokuphefumula kahle. Ubungaze ufunga ukuthi ushawa i-heart attack. Hhayi-ke ntombi, hhayi wena-ke kuyokusiza ukuthi-ke ube ne-first aid lapha endlini, ngoba uma kunganjalo uzomlusa. Wey, maye kubuyazi nje. Yazi angiyiboni ngiyilutho ngaphandle kwakhe. Uyangithanda, uyanginakekela, unendaba nami. Akangilambithi uma ekhona, Hey, bo, iy'tori sis. zakhe. Angiyiboni ngiyilutho nje ngaphandle kwakhe. Ngisho ngabe kuthiwa uphuzile, kodwa akalokothi nje azangibeka isandla. Yazi nje, hayi ngoba eyigwala. Phela ukuthi nje akafuni ukufa ngishiye. Hayi cha, ngineshona-ke ukuthi hhayi yona into ekutshele yona le izolo ebusuku. Ayi wena Thembi, awuve unamahlaya nawe. Hayi bo, oh. Isimali esingaka, indaba wena ilotho yini? Thembi, wena ilotho yini? Hawu. Kahle, oh. Wazi kahle nje ukuthi angiwathatha ama-chance. Imeseji le vela kuSteve. We, ngane zabantu. Uh. Hayi oh, ngeke yazini. Ngicabanga ukuthi hambe ngiyogeza manje, ngizokwenza lento engizoyidla. Ngihambile manje, oh. Hayi kulungile, ngike uthi nami ngihambe ngiyolungisela umuntu wami. Phela uyayidinga i-massage. Kwazise phela kusasa ubuyele emsebenzini. Hayi dade, uyachoma. Kulungile. Bye bye, Thembi. It's fine though, ngibonga uthando, isineke sakho soqopha umlando. Uthembisile wathi kulezulu ngizongena, wena wangifela kuleso siphambano walenga. Sithandwa sami. Kunjani? Ngiyaphila ngelosi, wena unjani? Ngi-right. Oh, great. So ulale kahle? Ya, eish, yazi angikhoni nje ukuqamba amanga. Angilalanga kahle. Kube yami nje ngabe hlezi kuyisemini. So uchaza ukuthi wena ukhathele nje ukulala wedwa ebusuku. Ya kona akukho safe for wena nje ukuthi ulale wedwa and ubugebengu budlangile kulezi iy'nsuku and futhi kuyabanda-ke, ngeke ngidlale ngawe. Ya, eyi, ngiyabuzonda ubusuku. Yazi kuvele kube mnyama nje. Kungabikho nokuncane ukukhanya. Ya, iwona mehluko lawo phakathi kobusuku nemini. Ebusuku yonke into icashile. So I think ubusuku bungaba right for thina. Yazi Thembi, ngifuna ukuba nawe nje ube sezandleni zami and ngizwe naleyo voice yakho isho okuningi emadlebeni ami. Hawu, inani i-voice yami? It sounds like hallelujah emazulwini. Hawu, awukahle, hawu. Thembi, if unomuntu omaziyo ombhale ecuphe inamba yakhe. Indaba ufuna ukubhala noma ufuna incwadi? No, but ngifuna ukusho istory nje ngento eyodwa nje. I-voice yakho. Ngifuna ukutshela umhlaba wonke ukuthi i-voice yomuntu ingayishintsha kanjani impilo yomuntu. Okay. Hawu, mina vele ngiyakwazi ukubhala. Phela nje bengisafuna umuntu ozoqhamuka nestory. Sithando sami, uzokwazi ukuthi ube nami namhlanje ebusuku. Khona phela sizobhala istory ngevoice yami. Okay, your wish is my command. Kwamnandi kabini awuthina sobuya kusasa. Manje ke nisho kuyiqiniso ngempela ukuthi uJesu washintsha amanzi aba yiwayini. Eh, uyayikholwa yini lonto? Ngiyekholwa mina. Wena Thembi? Hayi hayi hayi. Kahleni-ke. Cela ningangifaki nje mina lapho. Sengiqale iy'nto zenu. Kodwa-ke yazi umuntu uphila kanye. Yabona uJesu lenikhuluma ngayo wehle ezulwini wezemhlabeni wafika wazalwa emhlabeni njengey'ngane zonke. Hhayi wakhula kwathengakala ukuthi hhayi phela ngoba bakho umbazi uzokhula efana nobaba wakhe. Kwiqiqi umuntu useyashintsha. Yena siyashumayela uyathandaza thandazela abantu bayasinda. Hhayi abantu uyabazi mina banomoya. Baqala njengomakhelwane wakhe nje ngale ngadi yakhe la. Hayi bo, uzoboshwa. Hhayi ngiyakutshela. Bathi bamhupha bamfuna ngala ashone ngala, ashona ngala ashone ngala. Hhayi egcineni bamthola. Bamenzani? Bambamba bambulalela kwi-cross. Ngoba vele wayekade vele ba-cross. Uyabona kodwa-ke le ndaba zenu neBhayibheli hhayi umuntu osanganelwa yikhanda. Yazi uma ungayikholi indaba zaseBhayibhelini. Ngiyakutshela uzolala wedwa. Ngedwa. Uyazi ukuthi kunzima kanjani ukulala wedwa kulamakhaza akhona embhedeni. He, kaze ubanike ubethe uzolala embhedeni, uzolala phansi ukhulume nabaphansi. Phansi futhi. Angitshele Thembi. Hayi ke uyabona ke manje. Hayi guys ngeke aningiyeke manje ngikhathele mina ukuhleka. Thembi ungeza ukuzohlala nathi. Emva kwayo yonke lento isiyenzakayile. Angiboni ukuthi kufanelekile ukuthi ube wedwa. Sithando sami ubona kanjani? Yeah. Kona bheka uqinisile. Yabona Thembi. Yonke into oyidingayo ungayithola kuthina. Wena usufana nomndeni la kuthina. Kanti futhi uSteve umngane wami omkhulu. Thembi ukahle. Yeah, oh. Ngi-right. Ukuthi nje ngimkhumbulile bafethu umuntu wami. And uma nginibona nihleli kahle kanjena nibambene vele ngikhumbula kakhulu. Uzolunga. Ngiyamkhumbula guys umuntu wami. Yazi ukuthi uyifakile imali kodwa nje ngifila sengathi akukho enough. And ngicabanga ukuthi ngidinga yena uqobo mina manje. Kodwa ukwazama ukukhuluma naye mhlawumbe umfonele umuzwe umtshele ukuthi umkhumbula kangakanani nokuthi ubale kanjani kwani. Ya, ngimsendelile i-message. Because bengingikwazi ukuthi ngimfonele. Yazi ukuze izwi lakhe kuzovele kungiqedele. And bengizothola sengikhala bengafuni ukukhala. Ngiyazi ukuthi uzama ngakho konke okusemandleni. Kodwa ukube beninengane naye, ngabe siyazi ukuthi khona abantu ozohlala nabo awukho wedwa. Hayi guys. Ngiyacabanga ukuthi sekumele ngihambe manje. Good night. Ngicela ungikhiphe. Hayi, kulungile. Eyi nawe ngisakhuluphele. Hayi kahle-ke phela. Khuluphala kanjani ngibulawa isizungu nje. Asami. Hey wenzani? Hey, yamaphara. Ngiyakudlalisa mba kanjani Thembi ukrene. Awona uhlezi utatazela wena. Hawu. Uma bengekho ubuzoyintshontsha njalo. Hey hey. Asanyakaza. Bengophansi. Asuphenduka slowly, slowly. Uyazi Vuyo, kanti wena ungene kanjani la? Bebe unjani? Ngifike kuvuliwe la. Sengine hour futhi ngihleli la. Ngizama ukuhlekisa nje, akuhlekisi. Kodwa thina besibi nje isigebengu esisile ekhanda sika limaza umuntu omuhle kanje. Thembi. Umuhle. Ngicela usho something. Thembi, if udinga umuntu ongaba naye namhlanje ngilapho. Kodwa if ungakudingeki lokho ngizobikela ngaphandle. Just to keep make sure nje ukuthi u safe. Uzongithola ekuseni ngaphandle. Ima. Angifuni ukuthi uhambe. Ngicela uhlale nami. Ngifuna ukuba sezandleni zakho. Ngifuna ukuzwa ukuphunga lakho emoya kahle. Ngicela uhambe. Yenganuwa, ey, yenganuwa, ey, uma nganqoba inkanuko mama, ey, yenganuwa, ey, yenganuwa, ey, uma nganqoba inkanuko mama, ey, inkanuko. Hey Steve unjani? Ngiyaphila. Wena ngibona wathi uyathuka nje ngibani? Mina unana. Alright? No, I'm right. Wena unjani? Ngiyaphila. Ey. Yazi noma kunzima nje ngakuvama ngathola umuntu phela ngaqhubeka nempilo ngithi ngiyazama ukuqhuba impilo nami. Ey, lo muntu engavele ngamthola u-abusive ngale ndlela uyangicontrola. Akafuni ngisho ngithola umsebenzi. Well, akubongele ukuthi wamuva wanempilo. Awume khona ekuseni kanje ubhekene. Ngiphuthume kingedwazi ngizwe kuthiwa ubhuti wami udutshuliwe ngifonela umngane wakho osejele ekuthiwa ubambekile ngale ndlela. Lo mhlaba lo wethu nobugebengu impela ngeke kusashintsha. Saba nenhlanhla thina sayithola umsebenzi ngapha eGoli. Khona la yakhona yini? Cha, ngiyafika nje ungibona. Oh, eba, mina ngibona kuqala. Ah, selake one. Eyi, angisho nomfazi wakho uzojabula ukubona. Ayi phela le nsuku lezi kuyabanda. Tsheba, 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 tsheba mngani wami. Hayi masihluthula. Zithini mfowethu? Hayi baba, hayi baba. Ah, wena. Eh, zithini ufuna uqhamuka esikhaleni nje? Hayi bafana kufanele kujwayele lokho sengikanje sengifike. Mngani wami. Ngithe ibhodlela futhi silasisha. Ntambama. Ya. Ah, mngani wami nakho-ke mngani, eh mngani wami. Wahamba eGoli. Ya. EGoli nifundisa into eziningi. Mfowani manje. Ufundisa ngisho ama surprises. Mngani wami waqaphela ingozi. Sawubona mama. Hayi bo, sawubona na. Hey manje Ngiyaphila. Ayi awukho late. Hey ngilate man, hey. Nawe yazi kade ngilele ebusuku ngonkosikazi wami sisebenza kanzima. Plus bekubanda futhi nawe yazi. Hey. Mngani wami, ngiyajabula ukuthi ufikile. Sure. Lalela, hamba ubone unkosikazi nje. Khohlwa into eningi mngani wami, izinto ey'ngenamsebenzi waluthi khohlwa ama-ex. Asambe nani? Nana sambe. Ey awasho umona amandla. Ey Steve, ngizokubona late. Okay guys. Sure, See you later. Sure. Yenganuwa, ey, yenganuwa, ey, uma nganqoba inkanuko mama, ey, yenganuwa, ey, yenganuwa, ey, uma nganqoba inkanuko mama, ey, inkanuko, ey, inkanuko, ey, uma nganqoba inkanuko mama, ey, ey. Inkanuko, inkanuko. Ay, uma nganqoba inkanuko mama. Oh, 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 oh. Wena yazi le nto, yazi wena. Yabona so yakoloza yakoloza. Pusha mina nawe my sweetheart, cabana sixolelane ube right. Ngcono vele kithi. Uyakhumbula izinto zisatight, abangani bengasifisela okuhle but sibekezela silwela impumelelo nathi. Hey, we getting better with time. Akusekho ukujikela emumva kwendlu no more, sengithole ngizophilela yena for sure. And you will always be mine. Sibekelelane ngathi sidlala isiso, ngifocus kuwe ngathi. Steve. Hayi mina lalela bhuti. No. Yazini. Ingamind. Qhubeka neyade ngikwenza. Khuphula i-radio. Empeleni leli culo elidlala yilo laculo lami elithandayo. Mane ngidinga. Ngithiwa ngale phishweni. Thembi, uthe le nyoni yakho uma ifaka imali isuke ingeyifike nje. Nawu manje la. I-setup yonke le. Ufuna le mbongo lingilimaze? Uyisho kanjani into enjalo Vuyo? Yabona Thembi, okwazama nje lo muntu lo, wazama ukulwa. Ngizombhasa ikhala ligcwale zonke lezi iy'ndonga lezi. Ukhuluma kanjani kanjalo Vuyo? Thembi ukhumbule, angizelanga la, ngibizwe uwena la. Yazi wena uyakhohlwa ukuthi umuzi wakhe lona. Uma ucabanga uzosenzani? Uzobulala wena wedwa? Mina ngizoyenza njani? Ngenze njani? Yazi Thembi, ngcono vele ngihambe. Baby. Simo sami. Baby ngiyaxolisa. Baby ngicela ungixolele. Ungangithindi, ungangithindi, cha ungangithindi. Ngiyaxolisa baby. Yazi Thembi. Cha ukuthi uhlukile kunabanye. Angitshela ukuthi you're something different, ingakho ngakuthatha wenza umfazi wakho. Ngakho ikhaya ngilakhela thina. Nyanga zonke ngisenda imali ukuze wena ukwazi ukunakekela ikhaya lethu. Ufike ekhaya lokho engikuficayo. Zokutshela uyaxolisa. Ngixolisa sithandwa sami. Bengigodola. Benginesizungu baby. Bengisaba ukulala ngedwa la endlini. Mhlawumbe baby ngoba ukhona bengeke ngize ngiyenze le nto ngingafuni ukuyenza. Hlulekile Thembi. Baby ngizamile. Hlulekile Thembi, hlulekile. Ngizamile ngempela baby ngiye. Uma ubukhumbula le ndlela othi ukhumbule ngayo. Why ubungathathi le mali ekusendela yona each and every month? Ugibele uze eGoli uzongibona ukhumbula le ndlela okhumbule ngayo instead ukuthi wenze lento oyenzile. Sithandwa sami ngiyaxolisa. Baby ngiyacela ngicela ungahambi. Baby. Baby please ngiyacela sithandwa sami ngiyacela. Steve. Thembi. Kade ngibona umuntu ohambisa kohlala indaba onze njani? Baby ushonephi ushonephi Ushone kanani Thembi? Thembi woza lana. Khuluma kwenzakalani? Mngani wami. Wenzeni Thembi? Kwenzakalani? Khuluma. Mngani wami ngimoshile. Oh, usuwenzeni-ke futhi? Ngibambe nendoda embhedeni. Kwakhe kanjani Thembi uyenza kanjani kanjani? Ungafaka indoda emzini wakhe? Ngiyazi mngani wami ngiyazi. Zolo lokhu kade uthi umkhumbule. Thembi, kwenzakalani? Mngani wami benginesizungu. Wena miyazi ngumuntu omubi ngiyazazi ukuthi ngumuntu omubi. Futhi angihlukile nomahosha yazi mngani ngalesenze ngisenzile. Zolo lokhu kade uthi umkhumbule. Usefikile la usuthi umjolo. Sawubona noma. Unjani Steve? Ngiyaphila. Hey kade ngakugcina, hey bengithi ngeke ngisophinde ngikubone. Wazise phela kade wahamba la. Cha. Iyafika nje isikholomo. Bakithi ngiyafika la ekhaya. Yazi ngicela ungitshelele umanje ukuthi uzombona lesi. Ah okay Steve. Baby ngiyacela sithandwa sami ngicela ungahambi. Ngiyacela Steve ngicela ukhulume nami ngiyacela. Nkosikazi. Mami ngiyacela. Nkosikazi. Uthathele imali engineze yona. Baby angiyidingi imali uyakwazi nawe lokho. Ngifuna wena. Uthathe uhambe uyithengela noma yini oyithengayo. Mina kufuna ngihambile. Cela uhambe. Baby noma yini ngishaye ngiyacela baby ngishaye. Nkosikazi, ngicela ungidedele ngihamba. Baby ngeke ngikwazi ukukuyeka uhambe. Ngiyacela baby. Oh. Thembisile wathi kulezulu ngizongena wena wangifela kuleso siphambano walenga angisenasona izono zami sezaphela nabangani manje sebethi ngiyayitshela ngizokhuleka igama lakho. Thembi? Hawu, ubutheni? Come on. Kuthula kangaka. Okay. Thembi? Jomi? Hawu mngane nto kuphi? Oh jeez. Thembi? Thembi ngala. Thembi Jomi? Ngiyangena ke la. Makuye ngokuthi unomuntu la ngiyangena yezwa. Ngizongena manje. Ngicela uvume. Thembi? Thembi vuka. Thembi vuka. No, Thembi, why wenze lento? Thembi. Nonto. Thembi. Nonto. Thembi. Thembi. Hey, kwenzenjani? Thembi. Kwenzenjani? Steve. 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 Steve, bafo. Hayi bafo kuyabheda. Kusevele wayithatha impilo yakhe. Awuzame ukuphuthuma ngasendlini. What? Shesha bafo. Engayenza kanjani bandla le nto kuyo? Yazi imbambo eqotsheni ndoda. Noma nenye indoda emzini wami. Bengikuthanda. Ngakho-ke bengingazi ukuthi ngenzeni noma ngithini. Ingakho kulezi ibale mfethu ukuthi azame ukukhula down ukuze sikwazi ukuthi siphinde sikhulume njengabantu abadala. Uthi ayibulale mfethu. Angishiye ngedwa. Unonya phela lo muntu. Unonya phela lo muntu. Thembi. Ngiyazi lokho okwenzile. Bukwenziswa ukuthi mina bengiqhelile kuwe. Kodwa manje wena usuhambe ibanga elide lapho ngasoze ngafinyelela khona. Usu miles away. Themba ukuthi sobuye sibonane futhi. Hambe kahle. Thula Rough Road Entertainment Jela wena ha baphi sho senza sangena sesithelekile baphambene amakhanda badidekile manje senza sangena sesithelekile babalekile bachithekile yeah senza sangena sesithelekile baphambene amakhanda badidekile manje senza sangena sesithelekile babalekile bachithekile bengifihla induku emqubeni isigubhu emfuleni dedela amaflozi senzile ukuthi iqhumeni kushipha isilo kwehlala ngibheke ngubeni isivuthiwe lempahla bheka ngigqumeni angizenza ngizitshela ngiziqhenya.